Baba ongcwele, uNkulunkulu wokuthula, Baba wethu ekuseni, Moya oyingcwele. Baba, siyabonga ukusondela ebukhoneni bakho, bandla lakho, uNkulunkulu wokuthula, ngamunye ngamunye, Moya oyingcwele. Kuyenzeka ukuthi namuhla ilanga lasesigcinana khona, siyoze sibonane ngonyaka ozayo. uNkulunkulu wokuthula, omunye nomunye makahamba kuwe, Moya oyingcwele, angazihambeli without wena, uNkulunkulu wokuthula. Kulingiseka umama uJosepha noMaria abafike eJerusalema, baphinde bahamba. When they go out, they realize ukuthi umntwana usele eJerusalema. uNkulunkulu wokuthula, leli bandla alihambe namuhla ukubuyela ey'ndaweni ezikuyo, kodwa omunye nomunye ahamba khona umntwana enhliziyweni yakhe. Moya oyingcwele, uNkulunkulu wokuthula, owathi ezwini lakho awusishiyi sodwa, ushiya noMoya oyingcwele ozosiduduza. Siyabonga ekuseni, babona omusa, uNkulunkulu wokuthula, phambi kwebandla lakho sizolifida ngezwi lakho, thi izwi lakho aliyobuyaze lingawenzanga umsebenzi. Uthi lingamadoda asiqondise endleleni, lehlaba, lehlukanise, lesephula imisedari eLibhanoni, liphuzisa imbabala. Siyabonga, uNkulunkulu wokuthula, egameni likaJesu. Siyabonga ngabaholi bethu, Moya oyingcwele, obamisile, uNkulunkulu wokuthula. Sibonga ukuthi wena uNkulunkulu othezwini lakho awubheki ubuso bomuntu, wena uNkulunkulu ohlola inhliziyo, wazinga phakathi manje kuze kube phakathi. Amen.